Siyaphinda sinibingelela kuyo yonke indawo, kuyo yonke iSouth Africa nangaphandle, kuyo yonke indawo lapho sinabantu abasebenzisana noDr Gumgum, uye lo okhulumayo. Ngithi anginibingelele namhlanje. Isizathu senza ukuthi namhlanje ngibe nani ngoba ngifisa ukukhuluma nge-bad luck noma nge-ways to remove i-bad luck. Kunosizo likhona la ekhaya olukwazi ukusiza kakhulu kubantu abane-bad luck. Yini i-bad luck? I-bad luck umuntu onesinyama, umuntu onesichitho, umuntu onesikhwakhwalala, umuntu ovaleleke izinto zakhe ukuthi zingayi phambili. So kuye kube khona usizo la ekhaya. Lo muthi usiza kakhulu ukuthi ukwazi ukususa leyo nkinga esuke kanjalo. Let's say nje emsebenzini bafuna ukukuxosha. Let's say kunecala ohlangabezana nalo. Let's say abantu bahlangene ngawe ngegama lakho. Let's say kunezitho ezihlangene ngegama lakho noma abangani noma zihlobo. Kungaba yinoma yiphi into ekhombisa isinyama ngokwegama lakho. Siyakwazi ukukusiza. Ikakhulukazi abantu abafuna umsebenzi. Kunabantu abafuna umsebenzi abangawutholi kodwa banama qualification noma bengaqashwa, amathuba khona ukuthi bengaqashwa kodwa bakwazi ukuthola umsebenzi ngenkinga nje yesinyama. Isinyama siyakwazi ukuvala izinto zomuntu. So ke sondela uthole usizo sikwazi ukusizana nawe uma unenkinga kanjalo. Ngaba noma imuphi umuntu osefikile la ekhaya uyasizakala. Baningi sesibasizile nawe ungasizakala. Size senze le video siyenziswa ukuthi baningi abanye abathola usizo nje base bethi bacela ukuthi asibambisane nabanye sibazise ukuthi uDr Gumgum uyakwazi ukusiza labo bantu. Inamba yami is very simple and easy. Siyatholakala na WhatsApp. Ithi 071 299 999 noma 071 299 999. Usilandelele kwamanye amavideo ethu, sikhulumisane nawe, sifisa ukubuyisela impilo yakho endaweni yayo. Sibuyisele isithunzi sakho lapho uthanda ukuthi sibe khona. Uthole umsebenzi, uqashwe, kuphela amacala, uqaqeke izimali zakho, kuvuleke izinto zakho unyaka usaqala, impilo iye phambili. Awusuke ungenampilo uma ungasebenzi, usuke ungenampilo uma ungenayo i-direction. Siyabonga. Till next time sibuye sikhulumisane kwenye yamavideo ethu alandelayo.